Senkathele noma bebele yabo. I don't wanna be a player no more. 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 I don't wanna be a Okay, once upon a time on 1969 Tombazana yasa lomntwana ebusuku ngo-9 Philo was not fine, a mother struggling so hard to improve his life. Ubaba walomntwana bengaziwa ukuthi uyephi, nayo le ntombazana bengasazi ukuthi ishonephi. Yabona iplan engcono ethatha umntwana emfake esakeni. Shame ingane izobona njani iphila njani empilweni. Ngelakhi kwafika umuntu anositholela yona, abona ukuthi ngona nosikhulisela yena. Entwana itheme ikhula yona yena oncanywa abantwana, yathi ukuhamba nokuhlala yona yahlala iphila ifast. Ekhoneni unesheri na next door unesheri, yena ufuna ukumake sure every street unesheri. Namachita yazi mo umfuna umthole ekhoneni, enekasi udume ngokuba namasheri amaningi. I don't wanna be a player no more. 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 I don't wanna be a Abona iminyaka sehambile, intwana seyikhulile, nodi last beka na 13, machuna 16. Intwana seyikhulile, fere yena usithandela ifashion. Usibala ku grade 11, ulwela ukuya ku matric. Ileze zithi mese classini, isishuma umenshisi. Ngo-Saturday ngabo 3 umthola shake ulindiwe. Mokushaya u5 into ayenzayo ucheck unhlanhla P3. Makasu kuye P1 uyolala kusibongile. Hayi le ntwana iyayibaka, vele yena uyabadla. Lapha dlula khona udlula shiya abantu ababazi. Nasekhaya basibuza wayangalala ngekhaya. Untango namachera i2 amanye ahlala eB2. Bahlala endlini ewane nudlala ngabo right through. Akabatshelanga igama eli1 iclever lomfowethu. Omunye umtshelela akathabo omunye la kagugu. Ene oyi2 akusimagama akhe yena uvuze. Years later enofusa kasahlala ekhaya, uthola isipane edrobheni enolala da. Ngelinye ilanga ufusi wahlangana nentombenhle, cela amafoni ampikama kanye ne-address. Nokuyidata kwabalula kuzange kube istress. Mavusana kwenzakala thandane nale ntombazana, ayithande ngenhliziyo yakhe yonke, afune nokuyishada ngapha namacheri wakhe jo. Funa nokwahlala kwenzakala, kuthe kusuka lapho bona manje bazoshada. Lo mntwana lona upane nosekazothula umntwana, lo mntwana lona lahlisa itatshela uvusa intwembi ukuthi 1969 olahla umntwana esakeni. Manje uyazola ukuthi enhleki lokho kwenzeleni, manje uvusi nayo lwela ukumxoxela ngeyakhe ukuthi 1969 naye wake walahla. Bathe baxoxa le ngxoxo bagcina sebalwa, kwafika ingqondo yamadoda bajika kudoctor. Ma-paternity test kwenzakala uhlaso lomhlolo, idoctor ithola ukuthi manje la magazi ayamesha. Kusho khona ukuthi medile lo muntu amlahlile, uye lo wana abantwana naye uyamshadile. Imagine pincham so shade no mamakho. I don't wanna be a player no more, manje ngiyasola.